Kulesenzo lesi esenziwe usisi wenu ukuthi angirekhode ngixoxa naye in private engangitshelanga abese yaphosta i-conversation yami naye engangitshelanga. Hayi cha, akuthi ndiki uyazi, akukho nje engizokusho. Angeke ngim-addresse usisi lo, angidili nabafazi. Angidili nje nabafazi kodwa ngifundile isifundo thizeni. Kodwa nje ngeke ngisho lutho kule ntombazane, intombazane le angidili nje nabafazi mina. Wenze kahle usisi wazi exposer ukuthi uyileya nhlobo yomuntu mawukhuluma naye in private, yena uyayithatha indaba azoyifaka in public bese elandelisa ngevideo la ethi khona uyak-exposer ngoba wena wenze ushida. Ngazi-ke imuphi ushida engiwenzile, urabishi athi ngiwenzile angazi ukuthi imuphi, ngoba njoba ngangixoxa naye kusho ukuthi ngangenza urabishi. Kodwa manje ngoba ngangixoxa naye nje uyena owangisukela wangifonela and uyo wayengibuza yonke leya mbuzo. And lezi zinto engiyikhuluma ngobhaka laphana, ubhaka ngase ngimconfrontile ngazo in private. Ngaqale ubhaka ngamconfronta ngazo lezi zinto ngevideo, amavideo awu2 engawenzayo ngi-address ubhaka, and then ngamconfronta ku-live la bengikhona kuyimina ubhaka uThabani, ngabafica lapho bangibiza ngabafica la khona uThabani wayedla amagalani ebhizi ethi yena akayisabi inkosi. Wangena ubhaka wahluleka, ngangena mina salawuleka isimo. Ngase ngimconfront ubhaka izinto engangizisho lapha, ngimtshela ngqo ubhaka ukuthi wena osiqhathile, wena vele ufuna yonke into ibe ngawe, wena vele uthanda ukuba phezulu, uthanda ukuba ngenhla. Ngamtshela nje zonke lezo zinto ubhaka uyazazi. And then iplatform yesithathu engamconfronta kuyo uWhatsApp, la khona ngahlukanisa inhloko nesixhanti. Ngaqala kuThabani ngamkhokhela u4,000 wenkongozelo yakhe engikhongozelela wona, ngamsendela i-proof of payment. Ngase ngimlandelisa nge-WhatsApp message la khona ngangihlukanisa inhloko nesixhanti phakathi kwami naye. Ngase ngiphuma kuThabani ngangena kubhaka, nobhaka ngambhalela i-message yakhe ngahlukanisa inhloko nesixhanti. That was the third platform la khona ngangimconfronta khona ubhaka. So angazi ukuthi usisi mayethu uyas-expose, bethu uyas-expose, us-expose ngani, yini eyimfihlo lapha. Asixolise nje enkosini, asixolise ku-Royal Chancellor ukuthi kugcine kuthinteka negama lakhe, okungenzeka mhlampe kuba kwehlanga kahle. Asixolise kundaba ezitha, la khona besicela ilocation yomfana. Ngithi mina ngifuna ukuyinika inkosi nami ngibe muhle enkosini. Uzokhumbula phela ukuthi mina inkosi yangitakula, yangisiza ngiyisidlwangudlwangu, yangelekelela nasempilweni. Yabona inkosi ukuthi lo mfana uyeyisa nje, kungenzeka ukuthi mhlawumbe indlala, uyabo. Ngizalwe nginjena ke mina, uyabo. Kodwa inkosi nje yenza umsebenzi omkhulu, iyaqhubeka futhi iyawenza umsebenzi omkhulu empilweni yami, iyangisiza, iyangilekelela. Ingakho nje ngikhothama kuyo, ngiguqa ngamadolo, ngiyaxolisa ukuthi kuthinteke igama layo. Although ke ngimchazelile usisi, noma bengingazi ukuthi uyangirekhoda, kodwa ngimchazelile ukuthi inkosi ifuna ukumlekelela umfana, inkosi izomsiza umfana. Ziningi izinto umfana akhala ngazo laphana. Umfana ukhala ngempilo kaMax, ukuthi uMax akayideserve le mpilo, ne-BM leli akaphucwe. Okucacayo nje ukuthi umfana uyifunela impilo nje kaMax, uyabo. So ngiyamtshela laphana usisi ukuthi hayi, inkosi mhlambe izomsiza umfana mangenzeka kufika kuyo ukuthi imsize ikwazi ukumthola eduzane. Ingakho ngicela le location,
akuna threat lapha, akuna kusabisa uThabani lapha, akunalutho nje. Uyabo, kuclean nje, kuclean. Ngikusho ngobhaka kunjengoba naye ngamconfronta nje ngakho, ngenza nevideo, ngangena ku-live wabo, ngamconfronta, kunjengoba kunjalo nje. Akukho nje okusha kulawa ama-recording usisi wabantu akupostile athi uya-expose. Usi-exposa ini? Ngoba yonke into isobala, yonke into mina ngiyenza nje ibe sobala. Qale ngenza ama-video, ngangena ku-live wabo ngamtshela uBhaka, ngangena ku-WhatsApp ngamtshela uBhaka, ngahlukanisa-ke nje yonke into. La ngize ngababhlokha khona emva kwaleyo nkulumo leyo, ngababhlokha uThabani noBhaka. Asisaxhumani nje, futhi ngeke siphinde. Uyabo, ngibabhlokile nje. Uyazi uBhaka, uyazi uThabani. Uyabo? Emva kokumsendela kwami i-proof of payment, maqede ngamtshela ebengifuna ukumtshela kona, then yahlukana inhloko nesixhanti. So angazi ukuthi usisi wabantu uzamani Nkosi yami, unontanda kubukwa lo, angazi ukuthi uzamani Nkosi yami unontanda kubukwa wabantu. Ugaxekile inyama yomsipha, yonke indawo yagaxeka, yonke indawo yagaxeka emadodeni, uyagaxeka yonke indawo nje, zonke indaba zase South Africa gaxekile. Kulungile kusizwa abantu ungi-exposileke, yini angi-expose ngayo kodwa ebengingakaze ngiyikhulume in public. Yini? Ngoba ukuthi inkosi izomsiza umfana, akekho umuntu ongazi ukuthi inkosi vele umsebenzi wayo ukusiza abantu. Ine foundation inkosi inenhliziyo yokusiza abantu, nathi iyasiza inkosi. So mangithi ngicela ilocation omfana ngizoyidlulisela enkosini ngenhloso yokuthi inkosi imsize umfana. Yini eyithreat lapho? Yini ekuthiwa hayi uMaxi ube threatenisha umfana? Yini eyithreat? Nina nje ngokulalela kweni leya recording, yini nje i-threat lapha ekuthiwa ngithreatenisha khona umfana? Amanga nje akuhlaza a-createwa ilo sisi lo sisi wenu lo. Kade ibandla lalingikhuza ngalo sisi. Max, ungasondeli kulo, even ngisho indlunkulu yangikhuza ngalo sisi. Max, ungasondeli kulo muntu, lo muntu nje. Uyabo, nami-ke ngalokuhlonipha kwami okukhulu ngigcina ngikhohlwa izinto engiqasheliswe ngazo, ngigcina nami ngirelaxa kakhulu. So ileyo nduku-ke ngane zakwethu engishayile. Angeke kusisi ngilo ngijahana naye, angijahani nabafazi. Ile video nje kuphela yokuqala futhi yokugcina uku-addressa lesenzo sakhe usisi sobuthakathi asenzile, sobunyoka, sobubetrayal. Ngithi ngikhuluma naye in private, angirekhode engangazisanga, aphinde aposte engangitshelanga, ubunyoka obuphindiwe lobo. So angeke ngilongijahana nezinyoka, angeke ngilongidila nabafazi. Mhlambe nje ubemenza mayiposta leyanto, angazi uyena owaziyo. Abafazi mabemenza ba-reacta ngeindlela eziningi ezihlukahlukene. So angeke ngilongi ngibhizi ngifocuse nemenzo yabantu. Akaqhubeka umama ayimensele yedwa. Le video yokuqala yokugcina ngima-address, angeke ngisam-addressa futhi. So nje iloko nje nganza ukuthi bengithi angiclearishe nje, ngoba kuzothiwa wathula kangaka uMax, ushuthi uyayisola. Cha, angiyisoli ngalutho ngane zakwethu. Engikukhuluma laphana nje 98% iqiniso, u2% ungakubiza nge-exaggeration. Mhlambe nami bese nginezela from iqiniso, senginezela ngenxa yokurelaxa, ngoba phela bengithi ngikhuluma nosisi wami kanti ngikhuluma nenyoka. Angibongeke ngane zakwethu, niqhubekani-ke ningibize ngeqoka ngazi ukuthi yini eyamanga engifike ngayikhuluma ngayijika kwenye indawo. Cha, akukho engikujikayo ngane zakwethu, konke kumnjengoba kunjalo nje. Akukho engisabisa ngako umfana, ngoba akukho engifisa kwenzeke emfaneni. Ingakho nalapha kule recording ngiyamncoma umfana, futhi ngiyambongela kuye usisi ukuthi cha, umfana yazi uyamsiza. Ngale ndlela omsiza ngayo ungasayeki, qhubeka umsiza umfana uzosizakala. Yime ngikhipha lawo mazwi lawo. Uyabo? So angazi ukuthi ngingafike ngijabulela ukusizakala komfana khona lapho futhi sengiyamthreatenisha umfana. Ngimthreatenisha kuphi? So nje ngane zakwethu bengithi angenze nje le video kuphela futhi nje sengiyaphuma kuyo yonke lento. uThabani, uBhaka, uLondicare ngeke uphinde
ungizwe ngikhuluma ngabo. Ividiyo yokugcina ngci le yokugcina ngci, ngeke uphinde ungizwe ngikhuluma ngoThabani, ngoBhaka, ngoLondicare. Inkosi yami inkosi uMelusi Zondi, ngeke uphinde ungizwa ngilo ngikhuluma nayo ezindabeni.